Viva President Zuma, viva! Viva President Zuma, viva! Pilanguna Pagate, President Zuma, Pilanguna Pagate! Pilanguna Pagate, President Zuma, Pilanguna Pagate! Aye, Ndomusha, ye! Aye, Ndomusha, ye! Ngizoqala ngokubingelela His Excellency uPresident Jacob Gedla ehlekisa mhlanganelwa Zuma. Ngibingelele i-top 8 yomkhonto, ngibingelele i-high command yomkhonto, ngibingelele abefundisi nobishop, ngiphinde ngibingelele abaholi noma abalaphi bendabuko, bese ngibingelela omama, ngigcine nge-youth league yomkhonto wesizwe. Youth league, youth league. Ngokhulu ukuyithoba nokukhulu ukuzehlisa, ngicela ukuthi dudu emndenini elahlekelwe omama nelunga elilodwa le-youth league, sithi dudu alwehlangane mihlanga. Kodwa comrades, ngisho njalo ngicela ukubeka amagama amabili amathathu ekutheni khona into engihlambe umxhwele uma noma ngibuka nami omama, ngoba njengoba uNkosi wakaKhanyile bengibazi omama, ngibazela la ku Facebook kune program abayenza njalo ngenyanga yetiye yogogo, ababeyenza ngaphandle kokuthola inzuzo, ababe committed kuyona. Engicathi comrades, njenge youth league in particular, ikhona into esingayifunda. Omama esilahlekelwe yibo, omama abekade njalo ngenyanga bengalenzi iphutha ukuthi bahlanganyela namanye ama-comrades ukuyosiza ngeprogram yokunikeza ogogo itiye. Bebengabambi ikhundla comrades, bebengayibambi ikhundla ezingakhokheli. Angithi ngikhuluma ne-youth-ke manje, ngikwazi ukukhuluma nabantu abadala. Awukwazi ukufoma iparallel kwi-youth league because lezi ikhundla ezikhona ze-youth league ikhundla zesikhashana. Awukwazi ukubanga isikhundla esinganamholo sokuvolontiya, ngoba kusho ukuthi uma uyi-youth league wenza leyo nto, mhlawumbe uyikhansela noma uyimeya yokusibulala ngempela. Uma ukwazi ukubhala kuma-programs omkhonto, ubhala ukuthi i-fake program, ube wazi kahle ukuthi ikhona, kusho ukuthi mhla unamakhansela, mhla usuyimanda body uyokusibulala usijaha ngepha. Angikusho lokho ukuthi uma niqhubeka nawe umkhuba njenge-youth league awukakabi umkhonto wesizwe. Usayinto engingisho ngoba khona uba kekho ngabe ngiyayisho ngiyibeka ngepha. Awukwazi ukwenza njalo. I-parallel structure kuba ngokuba u-coordinator na uthi u-coordinator nenkani, uze uhambe uyohlangana nabantu abadala, because angikusho uNcamalala ukhona, angikusho uNcamalala ukhona, ngizoxolisa vele sengihleze exolisa kwena, ngihlezi nginaphutha. Kunabantu abadala abaseduze kwakho kwaNcamalala, njenge-youth league. Kunabantu abadala Ncamalala abaprepherela inkomfa engezohlala, ababhizi baseduze kwakho, angisho bahlele eduze kwakho. Kuthi uma uzobona uNcamalala kuba umzabalazo wenkululeko umbona uNcamalala, kunama-gatekeepers aseduze kwakhe angafuni ukuthi ubone uNcamalala. Ihambe bizingane ibizile amahhotela, sekhona abanye-ke manje abahambe behlala siyababuza, baprepherela inkomfa enezohlala. Omama bashila bakazi bakwenze lokho. Omama abangawona amakhansela, abangawona ama-members of parliament, abangekho be-legislature, besebenzela umbutho ngaphandle kwenzuzo. Ibiza abantu abasha uhlala emakhoneni nabo. Mina comrades, I can tell you
something that will build umkhonto wesizwe. I'd rather lose you as my friend than lose umkhonto wesizwe. Sithwaliswe kanzima abantu abagqoke izigalo efana neyethu. Bashomane neyukliki. Ubone umuntu abayoniyukliki. Kancane usemahhotela nabantu abadala. Kancane wenza lokho. Ngelinye ilanga uma bengayiyeki lento babuncamalalana, ngiyovuka uhlanya ngibasho ngamagama one by one. Ngoba ngikhuluma iqiniso mina babuncamalalana. Engingakusela namuntu yethu. Ngamane nambingeleli ningincisho lift ngoba hlezi ningincisha abanye benu. Ngabe namothi. So ngokukhulu nje ngibongile ukuthola ithuba comrades. Ngempela omama singafunda olukhulu bona uma singahamba njengendlela abahambe ngayo kwaze kwasekugcineni, because ubaba uNcamalala wathi this is our final march towards total freedom. This is an organization that should be a final march to our own freedom. We ought to jealously guard and defend against any foreign tendencies, whether they are without or within. It becomes our revolutionary duty to tell the truth as the truth. Thank you very much. Thank you. Manda. FIFA, Mkondo, FIFA. High discipline. High discipline. Comrade Luvuno. Comrade Luvuno. After a memorial service, Sibusa DC as a region. Universe ukhanyile ithuba la uzokwazi ukuhlanya wakhe. Viva bonkosi khanyile viva. Asibonge kakhulu. Sibonge kakhulu kwispeaker esiqeda khuluma. Comrades, ngicela ukusho lokho. Sesihambile amakhaya epolitiki kodwa ikhaya lomkhonto ohlukile. Hayi kumnandi bafethu kumkhonto. Bathi omunye comrade wakagogo engabe makuyi wakushungisela ngayiphi inyamazane uNcamalala. Ngathi mina ke lelo isona kwathi inyamazane but umthando esifike sinathola kumkhonto wesizwe. Ithemba lethu lokugcina le comrades. Uma sihlulekile kulona kuyobe kuphelile ngathi. 2026 ususeduze. 2026 omasipala bayabuya. 2026 amakhansela omkhonto. 2026 i-district yomkhonto. Thatha umkhonto wesizwe othumela thatha. My favorites. Asifundi lento yokubambisana. Singamane sibanikezele. Bawuphathe bodwa umkhandlu. Inkosi langabalele ngifuna ningirekhode. Inkosi langabalele ngo-2026 amakhansela onke kuyobe kuwumkhonto wesizwe. FIFA Nkosi langabalele FIFA. Siyabuya kwi-district. Comrade uNgwane Khanyile. Ngifisa mfethu ukuthi sikusho ukuthi isibindi enizosinika sona sizosenza ukuthi nathi sihlanye kakhulu. Lento eshoyo ngiyakhumbula sibizele ama-traffic cop, sabizele amaphoyisa kuzovala itiye. Umsindo wasuswa wogogo. Wayiqala ugogo ingoma athi uma ngakhambuza umakhamlala wasukala somlande. Uma ungathenga ku-TikTok ukhona leyo ngoma leyo. Bathi sebefikile bevala iprogram. Ogogo singabatshelanga. Wayivuza ugogo ingoma. Babe benento eyodwa comrade uNgwane ukuthi yiphi le ningayithatha kancane iprogram yethini. Ukunaka ugogo yedwa unake isula le esu-20. Wanake izandla zakhe eziwu-15. Ngogogo yedwa ulanda amabhodi awu-100. Viva Mtshezi, viva! Viva Mtshezi, viva! Viva uThuwelo, viva! Viva Blackfield, viva! Viva Red Lady Smith, viva! Amandla! Baba uNcamalala. Ngiyakuzwa Nkosi.